Hayi siyabonga Tabiyani. Hayi ke ufuna usivalelise ngayo le insizwa kathina nekhono bafowethu Angithi inkinga yami ibe kanje. Kodwa ke sesoqala ke udaba ke ebukuyilona ke ebesize ngalo. Babukeli bethu ke nikhuluma ke noPhumlani kaMhlongo. Sikhona ke futhi ke e14 endaweni yaseStenga engaphansi kwaDukuza ward 16. Babukeli bethu ke ngizoke ngikhulume mhlawumbe nginibingelise nangumfowethu ke okuyena osithintile ukuthi kunesimo endaweni yase14 esingesihle kahle senhlalo ubaba afisa ukuthi ke sizoyibona sibone ukuthi mhlawumbe ke ikuphi ababukeli bakaDukuza TV abangamenzela khona. Sibonge nje kakhulu babukeli bethu bezocela nje ukuthi kunikeze umfowethu abingelele ababukeli bakaDukuza TV then mase ke adlulisele kubaba lapha ke sichaze nje uma sephinda buyile udaba ukuthi size ngani. Ngiyabonga. Sanibonani bakwethu, niyaphila kodwa? Hayi ngiyaphila nami. Umenzo kaMnguni iGolfta lona na. Ngiqale last week. Ngiqale last week ukuzalana kubaba lo okuye ngizobheka isimo. Ngathola isimo sime kabi impela hayi. Indawo ahlala kuyo, nendlu ahlala kuyo, hayi. Kuyalumela ngempela. Kubi. Unengane zamantombazane ezimbili ahlala nazo lana. Ngiyabonga. Sanibona balaleli bakwaDukuza. Igama lami nguXolani Zakaza okwanjilo leli sikisiki eStern Cape. Ngihlala la enyoni yamanzi. Lapho ngihlala khona ngiyazama njani ngisebenza kodwa ngiyazama into zizameka ungazameki. Bazofika abafowethu ke babonga ukuthi ngeke lento engathi impintshekile. Yeah. Cela ukuthi ke mhlambi obona ukuthi kanjani angenza iplan ukuhlanganisa ukuthi ngenziwa kanjani. Bengifisa nje mfowethu mhlambe ke uchazele ababukeli bethu ngaphambi ukuthi ngikhulume nawo baba ukuthi ke yipi lento mhlambe othema uyibona yakuvusela ngomunyu yasithi ke awuthinte ababukeli bakaDukuza TV. Isiphi lesi simo mhlambe osibonile ukuthi ke siyalidinga esinye isandla noma sesibili noma sesithathu? Bakwethu okungithintile ngalomuzi la ahlala kuwo, izindlu zodaka ziyawa, siyacindezela abantu maziwa. Thola manje kuphuma idumbu kulomuzi loyo ngoba imvula ziningi and futhi seduze komhosha lana. Unezingane zamantombazane, ayifundi ingane zamantombazana zihlala naye ubaba lo. Mangabeya kahle ubaba ngoba useshilo ukuthi usuka kuphi nendawo lemakhaya seneminyaka elana. Nomchaso mangizwa wawubhalisa kodwa akazuphume umchaso. Usizi lolu umSouth Africa bafethu aphathe kanjena phambi kwamakhansela. Zithini zona imeya ngomuntu omnyama aphathe kanje endaweni ahlala kuyo? Usizi lolu umuntu omnyama ucinezela umuntu omnyama wakibo. Ngiyabonga. No, siyabonga nje kakhulu mfowethu. Babukeli bethu bakaDukuza TV. Njengoba echaza nje umfowethu into ebuhlungu kakhulu mawuthi uyabuka la isimo mangizocela nje mhlambe umfowethu olapha emva kwecamera akasifocusele nje lapha ezantsi ukuze sibone isimo sendawo ukuthi umhosha makuthiwa uyanetha imvula la amanzi ngicabanga ukuthi akapha kayo yonke le ndawo le. Mawunizobuka nje kahle babukeli bethu yasibona nje isihlahla lesa siphakathi emohosheni ukuza nje ngapha kobanana umsele wonke khona la igcekeni uhlala namadodakazi amabili. Mhlambe mangabuza ukuthi nje mhlambe aneminyaka emingaki aphakathi kweminyaka emingaki nje omabili. Mina 25 umunye na 16. Okay, mhlambe ukhona ofundayo khona bafana umfana na 22. Okay, nonke nihlala la ngaphakathi? Bayahlala lapha. Yebo bakubukeli bethu ke njoba nizwa nje ke ubaba echaza ukuthi ke uhlala nezingane zakhe la zamantombazane. Umfana ke ubuya agxila kumama kodwa ubuya afika kodwa ke abantu ababased kakhulu kubaba amantombazane ekuyisimo sibhlungu kakhulu babukeli bethu. Kahle mina uba ngiyakwazi ukusebenza kahle ngiyaphila ngiba ngizakhile lezi zinto. Inkinga yami ngakwazi amabhulu ngo94 ngifuna uMandela nginqamula la
Ngibe ngingabona ngingaba ngingamla la ngagwazwa la nganyethwa ngemoto la. Kunenqaba nje lingene la lazophuma ngapha. Lingene la laphuma ngemvinyeni nanti linye yabo. Laphuma ngapha. Ngahlahla ngesizenza la manje mangisebenza sometimes kuyenza kungabikho right. Njengoba echaza nje nabo baba ukuthi ke amandla amaningi awasenakho ukuthi azenzele into eziningi ngenxa yokuthini ukuba sesimeni sokuthi ke alimale. Mhlambe baba mangizoyicelela nje ukuthi ke mhlambe ukukhulume nababukeli bethu ungasabi. Ucele nje mhlambe njengoba uhlala namadodakazi akho la sazongena nje nasendlini mhlambe babukeli bethu sibone ukuthi ke isimo sinjani. Mhlambe mawungacela nje ukuthi ke ikona kuphi ongafisa ababukeli bethu bakaDuza TV mhlawumbe bakusize ngapha. Mina into engiyicela nje into engiyicela ubabukele abakhulumi babhekile. Into engishoda ngayo mina la ebengilonga ukuthi ngizoyenza bengizothenga usimende ngithenga ukhethe plastele lendlu ngikhonkule lendlu ngifaka ukhethe yeke ukunetha isanda ukwakhiwa ubona nje. Iyakhiwa nje ubona nje kathi lapha indluwile asishanga amatshe lapha sazala sakhala. Babukeli bethu nayi insizwe endala iyakhuluma iyayikhalela iyacela mayithi uyezwa into ayicelayo akusiyo into etheni mayikhuluma ngosimende ngoba siyazi ukuthi ndliya kwethu ngokubambisana akukho kungeke kwenzeke kodwa nathi siyazi ukuthi ke asithathe intweni ngoba khona lokho usuku owunakho usuke kumelele ukuthi kusize emndwenini kodwa lokho okuncane ongakuhlephula kuloko baba akucelayo usimende ngicabanga ukuthi ula ko 89 rand or 99 rand but around 100 rand la edrobheni sithenga but kula emalokishini noma endaweni esemakhaya uba la ko 110 rand. So mhlambe mangikhona nje umsamaria ozwayo nje ubaba eseshilo ecela ukuthi ke mhlambe mangasathole nje noma mhlambe usimende mhlambe inhlabathi makhona indlela inhlabathi inhlabathi nayo inhlabathi egcekeni nayo inhlabathi egcekeni uyimbela njalo mophela inyanga ngifakela ingane esikoleni imali ukuthi ithole rent ihlale eThekwini ngifaka 800 njalo ngenyanga manje imali yami ifuntsule ngabisekwazi ukuthenga la kufanele ngithenge ukudla. Yes sebakade ilanje ingane nginikezele 1200 ihamba nayo ubuye mhlambe indlela ohlanganisa ngayo mhlambe ihola impesheni sometimes uhola impesheni bengisebenza nemachine. Okay no kwakuhle kakhulu baba njengoba ubaba nje esho ukhanda ngafunda ukukhanda imoto ngikhanda ama truck nemoto nema grade yonke into ekhandwa ngayikhanda bese ngakhetha ukuthenga imachine sofika ubaba uShembe ngilungisele imachine. Ngicela nje ukubonga kancane mfowethu ukuthi ke ukwazi ukuthi ke uba ubaba oqotho ngoba nakho uhlala endlini ekanje kodwa uyakwazi ukuthi uzame uhlanganise kuloko okuncane ukwazi ukufundisa ingane. Leyo ngane la ikhona le video ngiyathemba ukuthi izohamba ifike imbone ubaba wayo nabanye abafunda nayo wazi ukuthi ubaba wakho lo izeyathi nje manje icela ukuthi mayifika ihambe nowamshini iyovula ibhizinisi ngale ngoba uyabona ukuthi nami ngisakwazi uhamba. Yes athi la nje sicela ukuthi mayihamba izohamba nayo iqashe umuntu osebenzisa. Yes no siyabonga nje kakhulu babukeli bethu ubaba uyiphethini enhle singasika kuyona ngoba uyakhombisa ukuthi kulokhu anakho umqondo amphe wona uNkulunkulu phela yiwona amandla angekho kodwa umqondo amphe wona ngizonitshengisa nje babukeli bethu umshini ubone nje nane condition yakhona njengoba echaza ukuthi umechanic uyabona umshini kaMechanic lo ngoba mina mase kuthiwa ngudumisa ngathi ukuthi ngingaqala ngapi ngoba uyayibona ukuthi yonke into nisoyivezela nje babukele ukuthi ubone kahle ukuthi ke ukanjani. Siyabonga kakhulu mfowethu ngihlanganise ngilungise uyihlanganise no siyabonga kakhulu babukeli bethu ke esimeni nje ngisibonayo okukhombisa khona ukuthi ke insizwa ezamayo ngakho konke iphanda ngazo zonke izandla ngathi nabantu bafuna ufunda ukudlala iginqe nje bangasixhumana nami azimene ngifundisela ukudlala iginqe la. Siyabonga babukeli bethu ke kuningi njengoba echaza nje ukuthi ke nabafisa uyafisa ukuthi afundise ngokudlala kwesiginqe ngoba unekhono lesiginqe asazosidlalela ngoba mina usethe kungizwisa nje inoni kancane usazoke athi ukudlalela nesiginqe sakhe siza ukuthi ke ikuphi la esingasiza khona ngoba siyazi ukuthi ke kunabantu abacula umculo kaMaskandi abangenawo abantu abababhekhayo like njengama instrument igitari uyakwazi ukucula but awukwazi ukushaya igitari le rhythm noma lesi sigqi esishawa yilo mfowethu ngesiginqi nizoyizwela nina bafowethu. Ngicela ukuthi ke ozobe semdingo uyoxhumana nami ke lapha kaDuza TV athi ke mfowethu lapha Duza TV Phumlani noma Amandla mfowethu ke nayi lensizwa yesiginqi mawuthe nje ucela insizwa yesiginqi siyokuthatha sikubeke kuyona ubani ukudla manywana ukudla manywana ya ukudla manywana. Siyabonga kakhulu sisazoliveza nje ikhono layo insizwa le sibone ukuthi ke ikuphi la esingathatha khona siyincede ngoba
nami ngizobona ukuthi kodwa kuphi engakwenza ngoba mhlambe nje siyi-studio nathi lapha kwaDukuza TV mhlambe singakwazi simrecordise ingoma yakhe just ukuthi ke azeke kube khona mhlawumbe abangahamba hambe bemntshontshe bemthathe ukuze nayo impilo iqhubeke iye phambili njengoba besho ukuthi ufundisa ingane iseThekwini uyazama ukuthi ngale mali encane ayitholile ngomshini athenge nje impuphu kuphela then enye imali akwazi athumele enganeni ikwazi ukuqhubeka esikoleni. Ingane nguFikzo igama layo. uFikzo isibongo. Ntomfikile konjilo. Kodwa sibiza uMagwaza isibongo sakhe. Ntomfikile Njilo noma Ntomfikile Magwaza la ukhona sisiwazi ukuthi ubusisekile uNkulunkulu wakho lo wasemhlabeni njengoba neBhayibheli liyakufakazela ukuthi ke when you see an image of man you see an image of God, so this is your God. La ukhona fanele kube proud ngobaba wakho. Le video uyibonisa noma imuphi umuntu oseduze kwakho wena ube isibonelo nakwabanye abantu ngoba la ukhona amandla akunikeze wona ubaba nesupport akunikeza yona, you are there just because of lensizwe la iduze kwami. Baba uNkulunkulu ubusisile and usazokubusisa futhi. Yabona ingane la ikhona uNkulunkulu uzoyinika amandla, uzosebenza through yona ngawe. Lamandla awathathile kuwena uzothatha wonke awanikeza ingane isebenze. Siyacela ukuthi ingane la ukhona Ntomfikile Magwaza Njilo la ukhona sisiwazi ukuthi ke uNkulunkulu ubheke wena unikeze wena wonke amandla ukuthi ke asebenze ubaba lokho okuncane okukhona ngoba le mali akunikeze yona ubaba noma akunikeze wona lokho okuncane akunikeze wona lo 800 noma lo 1 bani ngenyanga ngabe uplastilile la kodwa ukhethe ukuthi ahlale endlini engenawo ngisho usimende phansi engakhonkiwe phansi ungangokuthi makunethe eminyango amanzi ehamba ngicabanga ukuthi ayanqamula la naphezulu kuyanetha. Mfowethu bengizocela nje ukuthi ukungena ngaphakathi endlini sibone mase sibona nemishini yakhe ubaba njengoba nibona nje babukeli bethu ibhathini leli elihamba lodwa ecaleni akusabonakala ngisho ibrand kwakunhlobo bani kwakuyinhlobo nje baba kwakuyistili kwakuyistili ingakho kuqine kanjeni ukufa kweyitaba yakhobi manje 800 la basafuna 1000 ngikhokhele ngoba uyabona nje babukeli bethu ukuthi umechanical ngempela yonke into yala ayikho into engapheshiwe babukeli bethu. Ngawuthenga ufile ngazakhela yabona njengoba besho nje wawuthenga ufile wayikhandela uma sengiqedile ukuthi 6000 induku yakhona angisho yayibona nakho kunye futhi ufika amahlathi ngokusika amahlathi ngicela abantu basebenzayo nje ngakhona ukufika la ekhaya basebenze bathola imali zabo. So insizwa ezamayo kakhulu bakwethu edinga nje isupport nje kuphela ukuze izinto noma isimo sayo siqhubeke siye phambili. Ake singene nje endlini sibone ke isimo sasendlini ke manje ukuthi ke simi kanjani. Ikhona ke la endlini yensizwa endala lala kuyaxajulwa isponsi sibeke la. Okay, makulala njani? Makulala isponsi siyakhishwa sibekwe phansi. Oh lapha lapha kumata. Yes. Magneta ngibeke indithi la. Yeah. Kakhulu ngibeke ishini le ecaleni ngibeke amanzi la. Ngoba inkingi yami ngifuna ukushintsha iroof ngifaka usimende. Lethi yakhiwa lisenze. No, njengoba nibona nje babukeli bethu ke nasi nesigubhu lapha yana sesahlakazeka njengoba nibona ukuthi usanda kwakho ubaba Mayesho nesiwasho ke njengoba echaza ukuthi isiwasho sakaShembe lesabuya naso njengoba nibuka babukeli bethu yabona le uthi uba usanda kuphesha ngodaka kodwa mangibuka la njengoba la uyabona ukuthi kuyavuza makunetha so sekuyanyiphika already seliyanyiphika angazi lona igama engalisebenzisa kodwa kuyaphihlika sekuyehla vele already okuyinto ebhlungu kakhulu kodwa ke engicabanga ukuthi mhlawumbe ubaba njengoba besho babukeli bethu bakaDukuza TV ukuthi mhlawumbe mayingathola usimende nokukhethana olumbalwa khona ngakwenza ngoba uyabona nje babukeli bethu ukuthi ke esimene sekusona mangasathole nje lokhu usimende awushoyo kuningi okungenzakala ngoba nje bechaza nje ukuthi kuhlukaniswa ipontshi nazi ipontshi uyabona ukuthi izintathu 1 2 3 futhi umuntu nomuntu uba nespontshi sakhe njengoba echaza nje ubaba okuyinto ebhlungu kakhulu uhlala namadodakazi akho endlini erumini eyodwa kodwa ke ngoba sesikubikile kubabukeli bakaDukuza TV siyathemba ukuthi ke bazolula isandla sibone ukuthi ke ikuphi
esingaphuma nakho engabona ubaba wethu sonke babukeli bethu njengoba nizwa nje inkunzi iyadedela ngapha sesiphetha nje egcineni kodaba bese ucela nje ukuthi ke mhlawumbe sikhulume nanangu nje mhlawumbe umvusi wenyamazane ake abonge nje kubabukeli bethu mhlawumbe ke mase yacela nje nangacelela umfowethu mhlawumbe nje noma yikuphi nje angakhuluma. Ngiyabonga mfowethu. Kunzima. Bafowethu bakwa TV KD TV. Angengibonge usuku la namhlanje ukuthi umfowethu ukwazile ukuthi bagcine befikile kuye bakwa TV. Ngiyacela ke ovula isandla akalethe Nkosi yami kuye asizakale. Ngiyacela kakhulu bafowethu. Umenzo wami ngoni lokhulumayo. Igufta. Ngiyabonga. Hayi ke igufta futhi igufta emnyama ke le South Africa waphela abagufta. Siyabonga nje kakhulu empo kaGufta. Siyabonga mvuso enyamazane, siyabonga kakhulu mfowethu. uNkulunkulu akubusise. Zande nezinsizwa ezaziyo ukuthi ukuphila aqali kuwena kepha aqale emphakathini ohlala kuwona. Wena ngogcina into ebalekile umphakathi ohlala kuwona ukuze nawe ukwazi ukuphila emphakathini ophephile na uphephe fanele ukukhanda umphakathi wakho uphephe. Sonke silingane ngokwezinga lempilo. Ngiyabonga nje kakhulu mfowethu. uNkulunkulu ubusisile isiso owavundla kusona naso sibusisekile kakhulu ukuthi sikwazi kuba nezinsizwa ezikwazi ukumelana nomphakathi zicabange usizi lomunye umuntu ngoba nginesiqiniseko sokuthi nawe kuningi onakho okuwusizi lakho ofisa ukuthi ushare nomunye umuntu ukuze usizakale kulona kodwa ukhethe ukuthi kube wena oshare usizi lomunye umuntu nathi sayidela ukuthi sisuke la esuka khona size sofika la ukuze sikwazi ukuthi sibone insizwe endala. Siyabonga abalaleli bethu bakwaDukuza. Ngicela ukuthi inkosi ngibe nani kakhulu. Ngiyabonga kumsuku onkulu osibe nalo namhlanje. Angikwazi ukukhuluma ngendlela engijabule ngayo because lento engiyenzayo ngihlale ngicabanga ukuthi ngenye imini kuyenzeka kuba ngiyile emsakazweni ngeCovid. Ngathe sengibuye kwesibili ukuthi manje ngiyodlalela abantu ngalahlwa iID. Bengizihambela nomkhuzana umthandeni uDlubheka. Bese ngiphumile la ngithi ngasiwe bizwe lomzansi ngodlala. Ngase ngibizwa ke futhi sikuthi enkampanini ngalahlwa iID. Yes. Ngabuya ngaqala fa ngathola iID. Babukeli Kodwa ngiyabonga kakhulu ke namhlanje ukuthi sibe namhlanje sahlangana inkosi sasigcinile ngomsaka Shembe. Ngicela ukuthi inkosi benathi njalo nani emakhaya inkosi iniphephise. Hlale niphephile. Ngiyabonga kakhulu. Babukeli bethu ungathi lensizwe ifihla induku emqubeni kukhulu kuningi. Khuzani la ukhona khehla. Mfowethu alimnikezeni ukhuzani naye lensizwa le. Wekhuzani seliqhamukile igama lakho liqhamuka lensizwa. Nansi insizwa fanele idlala isigingi ngekhehla uyiphakamise. Angithandi ukuqhathanisa kodwa ke ngizoke ngifanekise nje kunensizwa la esiphila nayo kwaZulu Natal kodwa ngokumsebenzi egcine iall over kuthiwa uTira. I salute you my brother. Akekho umuntu ngiyazi bakhona mhlawumbe but mina ngokwami akekho umuntu engimaziyo osephakamise abantu kakhulukazi ama-artists njengoTira. I salute you my brother. You are still young and you are still growing. Usazokhula mfowethu. Baningi abantu baphakeme naba nje omakhelwane bethu la iqwabe twins. Lezi ingane ziphakeme zihambile ngempilo. Abazali babo ba proud ngazo just because of you Tira. Njengoba seshilo kumfowethu nawe khuzani ngicela ulandele imfo enyatheleni kaTira. Awuvuze nali ikhehla lami. Ufone uthi waDukuza TV. Cela into ezokuphumlana uthatha ngubeke nali ikhehla. Nasi isiginci.
ngicabanga ukuthi uzwile. Babukeli bethu bathandi bakaMaskandi, thathani lento lise kubani kuKhuzani, ibheke kuKhuzani khehla eyakho le. Siyabonga mfowethu babukeli bethu bakaDuza TV, siyanithanda kakhulu, siyabonga nje ngesikhathi senu. Sicela ukuthi ni like, ni subscribe, ni comment mase niya share. No shareile wenze sure ukuthi naye uyashare, a like, a comment. I salute.